Igama lami nguLwandle Kamakhanya. Bengifisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngitshele umama lapha ekhona ukuthi sengiye ngalala nobaba wami. Kwaze wagcina sekuvela nesisu wangikhulelisa ubaba. Hayi wena. Into eyinkinga la bhuti wami. Ubaba manje ufuna ngikhiphe isisu, leyo nto into engayifuni njengamanje. Khuluma. Mama, ngalala nobaba mama. Awubo, kanjani? Mama bekuyinto bengikade ngifisa ukutshela yona kodwa ngiyabona ukuthi isona sikhathi manje ukuthi lento sekumele uyazi ngoba njengamanje sengikhulelwe and ubaba ufuna lengane ngiyikhiphe usengizange ngithekele ngisho amaphilisi ukuthi Ngibingelele mbukelo weVumani film lo okhuluma uVumani walilewa emhlabeni linganaswanini madoda le phansi emanguzi babukeli bethu siyanithanda kakhulu nonke nje ngomningi benu endaweni ezahlukahlukene siswami namhlanje nje uzokutshela umbukeli ozazise ukuthi yini namhlanje ofuna ukuthi usizakale ngayo and uyikhulume ngobula kulesihlanu. ngibonani babukeli beVumani. Igama lami nguLwandle Kamakhanya. Bengifisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngitshele umama lapha ekhona ukuthi sengiye ngalala nobaba wami. Kwaze wagcina sekuvela nesisu wangikhulelisa ubaba. Hayi wena. Ngoba uthi ulala nobaba mhlambe ubaba kamakhelwane noma mhlambe stepfather noma ubaba okuzalayo. Akusona stepfather, akusiba kamakhelwane, ubaba nje ongizalayo igazi lami. Baba ongizalayo. Hey wosiswami manje ulale naye ngoba uthanda mhlambe noma kwenzakalani ulandisa umbukeli nje ebukele lapha emakhaya. Into eyinkinga la bhuti wami. Ubaba manje ufuna ngikhiphe isisu, leyo nto into engayifuni njengamanje ukuthi ngiyenzeke because umntana nami lo. Ubaba waqala sithi waqala uma ehambile. Ethi umama behambile yena wayevashela ugogo umama. Ethi uma behambile ubaba asala ngixoxa ngotshwala sangixoxa futhi ngabe inandaba mina nginganawo vele ubaba wami ongizalayo. Yabo nginganaki. Wathi kuhamba isikhathi saphuza ngadaka kakhulu. Leyo ngalala kusofa. Ngazumekela kusofa manje ngikhumbula ukuthi ngalala kanjani noma mhlawumbe baba khona idrug angifakela lona esiphuzweni sami. Ngabona sengilele kusofa ngalala mangivuka sengisembhedeni kababa. Ngithi asisavuka hawu baba kwenze njani? Indaba manje ngavuka sengilele embhedeni wakho. Uthi ubaba hayi unganaki mntanami. Bekumnandi ukuba nawe. Manje uvuka unqunu mhlambe noma ugqokile kokwenzakalani lapho? Ngivuka nginqunu isingezansi. Ngasenhla ngigqokile. Ugqokeni mhlambe ugqoka ubra noma iskipa? Ngangigqoka ubra neskipa, ngangigqokile nje ngasenhla. Ingezathi kuphela la ngingagqokile ngakhona. Ileyo nto yangenza ngaxwa kanti bekwenzakalala ebusuku hayilesalele. Hayi wena. Manje ubaba uthi bekumnandi ukuba nawe mhlambe methi bekumnandi ukuba nawe mhlambe bekumnandi ngoba benilele ndawonye embhedeni elele esayidini noma nje ngoba kushisa walala nawe. Like ngayibuza ukuthi hawu kanjani manje ngibuza ubaba ukuthi indaba kanti baba bekwenzakalani uthi ubaba umntana mushukela. Yabo ushukela kanjani umntana wakho? Ubaba akacacisi kahle yonke into. Kodwa ngiyabona ukuthi ubaba ulalile nami. Ngendlela ngoba nami ngasazizwa nje kahle ngizwa ngathi nje khona la kubuhlungu khona. Kwakubuhlungu. Abuhlungu isingezathu sami. Hey mhlamba le imake elala na ubaba boyitshitshi noma bungalona itshitshi? Bengasasilona itshitshi. Ubaba beyazi leyo nto leyo. Cha bengayazi ubaba ngoba ubengimthathisa komzali wami. Bekuyinto ebisafihliwe. South Africa. Qhubeka my sister bazothi ngikhuluma kakhulu. Yini kwaqhubeka kwenzakalani lapho? Emva lapho ke ngithathule usikhathi hawu kanti baba wenzani? Baba waseqale wathi hayi mntanami khululeka yonke into izoba right. Lento ngicihla phansi kwami nawe. Okay ngakhala ke ngihamba ngekamereni lami. Ngafika ikamereni lami ngayivala kwaphela 5 minutes. Ufike ubaba qoqoza. Baba yini kwenze njani? Wathi ubaba hayi mntanami khululeka yonke into izoba sharp. Cela ukuthi uhambe uye edrobheni nayo nginikeza 3.5 acelwe yinurse uyinikezwe yonke into eyithandayo. Yimi lo ngihamba ke ngihamba edrobheni afika wamnandi edrobheni vele sengikhiphela abangani bami ngesengikhohlelwe ukuthi baba wenzeni. Mangifika ekhaya ngifika khona umama ekhaya kuyabuya lokho emqondweni ukuthi hawu ubaba kambe ungenze something kanje. Akufikanga mhlambe masubuya edrobheni umthola umama angithi uthi ubuya edrobheni yamthola umama akufikanga mhlambe ukuthi angimtshele umama ukuthi yini eyenzakele. Cha bakufika ngoba yonke into phela baba sengisoftile senginikezwe nemali yonke into isi right ngaze kufike nje ukuthi ngimtshele umama kodwa lokho kuyisibakabaka sasingishaya nami ukuthi hawu
kodwa ubaba yini into ayenza kimi nginamhlola mina. Ngoba wena awuzwanga lutho nje ngesikhathi nilele vele. Angizwanga lutho vele ngangidakiwe angizwanga lutho. Ngoba ngizwe ukuthi awukhumbule nokuthi wafika kanjani embhedeni wayigcina ukusofa. Wayigcina ngikusofa angikhumbuli lutho siwafika kanjani embhedeni. Manje ninabo bhuti nomosisi abekho sisabakhona mhlawumbe. Nginosiso yedwa nobhuti ababili. Awucabanganga ukuthi mhlawumbe uhlebelo yedwa akekho nizwana naye kakhulu. Cha bakusinto ngicanga ubaba wethe yonke into ufuna ihlala phansi kwami naye. Wangisofta ngayo yonke into imali mangicela into esengenzela nje fast. Babe kuphi ngaleso sikhathi kwenzeka yonke lena? Babe emakhaya la kahlala khona eBhamshela. Oh. Eyo my sister. Hayi South Africa. Lelizwe liyaphenduka ngempela. My sister manje usho umama ke nange sebuyile akukho mhlawumbe wakusola mhlawumbe ke. Mama asolanga lutho cause wayazi ukuthi ushiya indodakazi nobaba. Akukho nokugodwa kusola. Eyo. Hayi obaba banamhlanje Nkosi yami. Kuhambe kwayapi after lapho? After lapho kwadlula isonto nje umama wathola i-emergency ezomphuthumisa ukuthi kushona umngani wakhe. Awulesihlanu umama lalo suku uhamba emndendelweni. Ayike ubaba vela athola i-chance uma ngicatha ngagibelisha i-taxi ubaba athola i-chance wathi habe mntanami asiphindeni. Uyashukelwa ngizisa wona ayi angikukhohlwa namanje isithombe singavuma ukusuka emqondweni wami. Then ngibuza ukuthi ubaba kodwa Nkosi yami kanti imhlola mina ngigila yona. Nami ngithi hayi baba ngeke ngikwazi. Angincenga ubaba ngithi mina hayi baba ngeke ngikwazi. Athi ubaba ngcono mntanami ngizokunikeza leya mali ekunikeza yona ngithi mina ingicabange. 3.5. Ngiyayidinga yona le mali 3.5. Ngiyayidinga yona le mali because Friday namhlanje nami kumele ngiyogroove nabangani bami because ngiyigroove siyangazi baba sivele ngangifuna vele kaka Max. Ayi bathi baba ingcono how part vele kubo 4,000. Athi baba akunankinga as long as ngithole lo shukela. Athi okay baba sahamba nobaba sangise ekamereni. Ufe ekamereni hayi ngifike ubaba ngiyamvulela lonke hayi baba mangizwa lento baba izwa kimi nami ngiyayizwa kuyi. Ungenza ngenye indlela ubaba ngenza ngenye indlela ngimningi. Ukuthi kanti mama uthola into nje ngimnike ubaba ngimnike ngicine sengigulela. Lonto iyona engiphatha kabi namanje engiphatha kabi engingafuni ukuyikhohlwa ngoba baba manje uthi angisikhiphi isisu. Lonto engakwazi ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiyenze kwamanje. Ingakho ngifuna ukuthi ngazise umama ngalenda. Manje ubaba mhlambe uthi sikhiphe ngaliphi mhlambe usaba ukuthi umama uzothola noma mhlambe ufuna niqhubeke wena nenze lento enaniyenza. Ubaba ufuna siqhubeke senze sasiyenza. Usaba umama futhi. Usaba amahlaza akhe emphakathini ukuthi yonke lento uyenze nganeni yakhe ukukhohlakala ungcolo ungaka yonke nje lento wayiqala enganeni yakhe. Siswa manje ubungaboni mhlawumbe ukuthi ukwenza lento le mhlawumbe uzozisa uma wakho ubhlungu. Ayi cha akusinto ebengicabanga kwamanje ngoba baba benomunye ushukela. Into esiyenze ukuthi ngimtshele umama njengamanje ukuthi sengikhulele and baba ufuna ngifihle ngikhiphe nengane yami lesisweni engiyithwele. Ilonto ubaba esingenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngiconfess kuma ukuthi kwenzakala ukuthi nokuthi bengeke ngikwazi ukuthi ngimtshele umama ngoba nami lo shukela benguthola kubaba ayikumnandi enemali ubaba bekwazi ukuthi angisupport ukudlula uma nginezi imali enkulu okudlula uma babe ngiyidinga leso sikhathi ngiyithole babe ngifuna ukuthi yonke ngiyakuthola anginikeze omunye ushukela lo ebethuzwa kimi futhi nje sekuyimnaye kodwa into enkinga manje ukuthi usenza ubuhlungu obukhulu ngiyabona ukuthi baba ebezodlala la ngoba sengithola ingane manje usebona ukuthi yonke into kumele ibe imfihlo ngifihlo ukuthi ngikhulelwe ngihamba ngiyikhipha lengane bese ke ngifihlele umphakathi kungazi umuntu. Akekho mhlambe umngane wakho ke ngamxoxelo beyazi ngalento. Cha akekho umngane wami. Ekhaya nihlala kanjani? Ubaba usebenza phi baba? Baba usebenza ka Transnet. Oh. Hayibo. Umama usebenza phi yena? Uma wami nawe ayiphantela nje uyiklina isibhedlela sasedinthini. Oh. Aba mhlamba ayikho into ethi mhlambe bexabana mhlambe beke bexabana mhlambe babeyithule sefuna wena umama mhlambe emncisha. Mina ngikaze ngasola lutho bexabana mhlambe baxabana ekamereni ngoba into engaze ngayizwa bexabana bekhuluma noma mhlambe behlonipha mina. Oh. Umama esenokuya emsebenzini. Abuye ngesikhathi saqondakala umama sasimazi ukuthi ubuya ngo5 hayi sikhalise lo sikhalise bese nokubuya nje ngabo2 ngabo3 ekhathi engaqondakala abona ukuthi umama
uzobona lento eyenzakala phakathi kwami nobaba ngakhetha ukuthi ngihlehle kubaba. Baba njalo ehleze encinci ethi mntanami uzosiphinde. Uzosiphinde ngithi baba ngeke ngikwazi manje lento izomphatha kabi umama. The other day ubaba wangithuma esitolo wathi ngicela ngimthengele isinkwa siphelise endlini. Ngomthengile isinkwa esitolo. Ngihamba ngaye esitolo ngafika ngathenga isinkwa. Ngathi ngibuya ngabanjwa abanye abafana bepholo bebebathathu bephethe ibhama bephethe omunye ephethe ummese. Bethi angingena okay ngangena emotweni ngiyakhala. Bangifika bafana bangidlengula bashintshana ngami bathathu. Bangishiya somewhere nami indawo engayazi. Baze bekudlengula bakudlengulela bakudlengulela emotweni noma kuphi? Cha bangithatha bangisa kwenye indawo nje ngathi warehouse. Lapho ngangibona ngathi strap yard la bajisha khona imoto. Bangithatha bangishintshanisela lapho omunye efaka bobathathu bashintshana. Bathi khamba lapho bangithatha bangitshinga emobeni ngathi yibla ndawo ngangayazi. Bangithatha bangibeka khona emobeni. Sekusenjalo ngithatha emobeni. Angifone ngacela security ngisize la ngifonisa security. La ngifonisa afonela abazali bami okay la ngirequestela security ahamba ngayikhaya. Mangifika ekhaya ke ngafika ngikwazi ukuchaza okay ngibuza umama indaba wabuka ekhathele siphi isimo. Ngamtshela mama sewenzakala ukuthi wathi mama ngami ngeclinic ngabe right ngihamba eclinic safe sense izinto lezi zakhona batholakala ukuthi ngidlenguliwe benza izinto zakhona ukuthi amacala wona sala kanjalo ke sahamba phindela ekhaya. Angifika ekhaya ngacela ubaba ucela ngifonise. Afika ekhaya afonela boyfriend wami ngathi sekwenzakala ukuthi ngidlenguliwe endaweni enje kanje. Wathi boyfriend wami angikwazi ukuthi ngaqhubha nomuntu nesimo esikanjalo. Wathi if lo muntu ukuthelele ngezifo into kanjalo manje ukusho mina ngakwazi ukuqhubha nawe. Leyo nto into yangiphatha bemoyeni namanje ayivumi ukusuka emqondweni wami. Ngithi iboyfriend wami ngencisa sami lento ingavelana nomba ukuthi udlengula wathi nje ubaby akwazi ukuthi leyo nto ingavelana nomba. Leyo nto ngizomhlambe mangithi ngizothi ngisathi ngisalala nawe uvele kubosa athi nje ngiyakudlengula. Manje angikwazi ukuthi ngingaqhubeka nawe. Ekubeni usuthola nalesimo esingaka. Uke wazama mhlawumbe ukuthi uthole i-counseling yeke? Yebo ngeke ngazama ukuya e-counseling because umama lokho engigqugquzela wathi kodwa ubaba singamtsheli. Then ke i-boyfriend wami since sengilahlile ubaba lokho engincenge ethi mntanami woza phela siphinde woza. Yilo ngingathi mina ngeke baba ngeke ngikwazi. Ngabe ugcina sengibona ukuthi okay ngoba phela vele kubaba vele ama feelings bese ngiwadevelopile ngivele ngiyilahlela kuyena ubaba. Ngoba vele angisey into yalutho ne-boyfriend wami ngishiyile angivele ngiyilahlela kuye ubaba. Eyo yini ekwenza ukuthi manje uze kule show awunandaba abantu la ukuthi bazokubuka bazokubona? Njengamanje into engasanandaba njengamanje nayo. Senginendaba nokuthi nami ngikwazi ukuthi ngihile ngaphakathi yonke into yami uyaziwe nomama azi ukuthi ngeke ngavele izimo kanjena ngobaba. Babukeli kukancane ukuthi umuntu engayibulali ngento kanje abe nesibindi sokuthi aphumele obala abantu babone ukuthi yini eyenzakalayo ngoba abanye bathole sebeyihengile ungazi ukuthi yini kade kuningi kukhulu okwenzakalayo. Uma inkinga aphumele obala kuthiwa amadoda kuyabika. Seswami ngenza into right kakhulu ngicabanga ukuthi namhlanje umama uzokwazi ngoba ile into ofuna ukuthi ayazi namhlanje azi lonke iqiniso ukuthi yini leyenzakalayo kwenzakaleni kuwena. South Africa ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi leso sokuthi uma wakho seswami azi ukuthi kwenzakaleni uyangibona manje ukuphi. Ngizocela nje ukuthi ungifakele inamba la simfonele inamba kamami. Uyaphila mama? Yebo ngiyaphila njani? Siyaphila. Siyaphila. Yebo ukhuluma noVumani la kwiVumani film. Angazi noma ubhizi no mama? Cha ngikho busy. Yebo kunengane yakho la esidinga ukukhuluma nawe i-lights nje in skin islender sakho bakithi. Hayi ungamnika bandle phone ngingakinga. Ukhulume konke nje. Sawona mama? Yebo njani mntanami? Ngaphila njani? Ngiyaphila nami. Mama uyakhumbula ukuthi ngadlengula right? Yebo ngiyakhumbula. Konke ukutshela na mama Khuluma.
Mama, ngalala nobaba mama. Awubo, kanjani? Mama bekuyinto bengikade ngifisa ukutshela yona kodwa ngiyabona ukuthi isona sikhathi manje ukuthi lento sekumele uyazi ngoba njengamanje sengikhulelwe and ubaba ufuna lengane ngiyikhiphe usengizange ngithekele ngisho amaphilisi ukuthi lengane nje akayidingi. Uyinja Londela, uyinja. Angazi kade emhlabeni ukuthi kunjani. Ngoba ngazi ukuthi lento le ungayifuni ingane kusa-8. Ngoba ngaba kwenzakalanga yonke lento ngabe kushaya ngiqeda kusa-8. Waze wavuma ukuthi leso sisibe sihlale esiswini. Manje uthi wasangihlazi phakathini. Mama ngiyaxolisa ngicela ukuthi lento Ndihleli nawe kanti ungihambela ngaphansi. Mama ngiyahambela ngaphansi ubaba bengifosa yonke lento ngiyacela mama ngicela ukuthi njengamanje ngidinga usizo kuwena. Ngicela ukuthi ungayikhiphi leyo ngane sobona ukuthi ziphi isandla wazwangihlazi phakathini wazwangiphoqa manje angikwazi ngisho ukushaya ngoba angikwazi ukushaya leso sisu sizophuma. Mama ngiyaxolisa ngicela ukuthi izoba right. Usungiphoxile mina bengazi ukuthi baba wakho lo bengazi ukuthi kanti nina niyazwisana emafonini. Nami mama bengazi ukuthi ubaba bengazi ukuthi ubaba engenza yonke lento kumina ekubeni engizala. Uvumeleni ukuthi aza kuvula imilenze Londe uvumeleni? Mama ngiyaxolisa into enzekile isikhathi ngathi ngiqeda kudlungula ngayothola nami senginemizwa ababa ekubeni vele na before bezivele esilalana aqeda lapho ngavela ngathola imizwa ababa yonke into besiflowela nje mama. Nkosi yami kodwa emhlabeni kazi ngangilethelweni mangizolethela ukuhlupheka okunjena waze wangihlazi komamanye omama ukuthi ngihleli nawe nje kanti ngibuka isilima niyazi ukuthi manje ngisemsebenzini nina ngizenzela izinto zenu into engizoyithini mina le. Mama ungatsheli muntu ngicela lento ibe phakathi kwami nawe kodwa ubulungiswa ngicela ukuthi benzeke njengamanje mama. Ngicela ukuthi ungayikhiphi leyo ngane sobona izokhula leyo ngane sobona siyikhulisa kanjani. Alright mama manje kubaba sokwenza kanjani ngoba ubaba uyidinga lengane iphumile. Mina sho ngicela ukuthi ungawaphuzi lo maphilisi athe waphuze ingane izokhula ungawonto athi yenze for ukuthi ukhula lengane ungayivumi. Mama ngiyabonga. Okay. Bye. Bye. Uma wakho uyaphila mama uyazi uyakuthanda. Mama umuntu. Manje akuvuki ukuthi mhlambe wena ubanga umuntu kuyena. Khona kuyavuka mabe ngibuka lesimo engike ngasenza kuyena. Akusiyo into nami ngiqhinya ngayo njengamanje. Babukeli seswami uzoba right uNkulunkulu ohlela konke la emhlabeni kuzolunga uyena uzokudlulisa kulesi simo. Babukeli ukulima kuphela ukuhlakanipha kuyaphela. Konke nikufisayo kulunge abafuna imisebenzi bayithole abazama baqhubeke bazame konke kuye phambili okwabo. Sibonge. Amen.